koMsombuluko ngomhla ka-15 Disemba 2025 nazi izinsizwa nezintokazi esikanye nazo endimeni eziqinisekisile ukuthi sizoba nazo emandaba. Asihlangane khona, ngiyabonga. Siphinde yagadla-ke idlamulenze futhi again aphinde-ke yayintshontsha i-trend. Ngathi nje yaphunyuka i-trend, vela ahlale phezu kwayo uKhuzani. Lokho sekucacile ukuthi hayi lo nyaka lo nale nyanga lo Disemba kuyacaca ukuthi abanye bebephelezela bani? uKhuzani. Naba-ke abantu abakhona laphana-ke abazobe bekhona odwendweni kaKhuzani njengoba ayisho ukuthi lo May 15 qala ngo-10 AM. Naba abantu abazobe bekhona. Ubani? uNjabulo Langa, uFalabo, Inkabi Nation, uLimit, nawu sengijampa angibukele kahle. Quality Biyela, uNjoko, uMenzi, Sicebi, Limit. Umuntu uyenziwa. Ngaze ngajabula ukubona umuntu uyenziwa lapha. Kuyajabulisa kakhulu. Umuntu uyenziwa siyazi ukuthi omunye wabantu abasebenze noKhuzani basebenza kakhulu, especially kule minyaka yokuqala until kuze kube i-album ethena inyoni yomthakathi. Engicabanga ukuthi wagcina lapho umuntu uyenziwa ukusebenza noKhuzani. Iyagcina ishaya nani ne-Best Maskandi album kuma-2017 Sama Awards angalo nyalo wayeseGoli. Umuntu uyenziwa-ke une-talent-ke especially esiginqini. Right, siqhubeke. uNdoni uzobe khona, uSaliwa, uGqizini, uMjolisi, ubani? uQoqa. Hayi, wazi ubanike lona angimazi Nkosi yami. uMsezane, uNavigator, uNtincane, ubaba uAli Mgube, ubaba uThokozane Langa, kube uQhosha, kube uLuvi Dubazana, uKhaza uke wabhala laphana iy'nsuku ukuthi lo Disemba ubhukhwe kuphi, akabhukhwanga kuphi-ke. Okube yinto nje ephoxa kakhulu ukuthi umculo ofana noKhaza kuza kanjani ama-bookings akhe angabonakali. Asazi noma-ke unayo ikhampani asebenza nayo noma akanayo or kunomuntu asebenzisana naye cause kumele egcine kosuku kube nomuntu omfunela umsebenzi. Kodwa-ke asikho-ke lapho-ke. Asidluleni-ke. Besizama nje ukuthi-ke sicacise lapho. Siqhubeke nabantu abazobe bekhona. Kube uMabhilidi, kube uMkhulekela, kube uJumbo, kube uGadla. Bakithi uGadla uzobe khona. Phela abantu bacabanga ukuthi lapha endweni kaMaskandi mathi nesixabano singabalandeli lapha phansi ngoba sibe siyithandela umculo. Umuntu othize ekavela endaweni ethize. Nyosela nodwa-ke ey'mpini. Ubaba uGadla la uzobe khona. Uqiniso Nsele, osengomeni kaKhuzani ethi Umthandazo. Bese kuba uMdumazi. Awu madoda, Igeza Lendalo. Nengoma emnandi laphana-ke. Ngathi sishaya 10 million ama-views if I'm not mistaken. Libuyile egemini Igeza Lendalo. Angikhala ngalo kakhulu isikhathi eside ukuthi ithalente elingaka liyoze limosheke kanti yini eshodayo. Hawu, izinto zahlangana-ke kulo nyaka. Uzobe khona naye-ke uMdumazi. Kube uGandaganda, Nkosi yami, uGandaganda usebenza noNdoni benoSalewa laphana. Yiyo abamsizayo ngomsebenzi wakhe. Kube intokazi laphana-ke enhlekazi kakhulu uthandeka Hadebe. Kube uMlabalaba. Kube uMayogati. Inkosi uMaskandi bephelele uMayogati. Uzobe khona-ke lapho-ke. Right. O-MCs kunabantu abanjengomsakazi owadumile, Nkosazana laphana uMashudula. Umhlezeka, Kwazi Nsele. Unengoma lapho uzothi Kwazi Insele. Mnandi le ngoma le. Angazi umZulu oyifuna ukuyishiyelana le ngoma because that track it has a lot and futhi appreciate umsebenzi kaKwazi Nsele. Uzobe khona lapha. USonkondlo uKwazi Nsele. Ukuba nenkinga futhi-ke emaveni adlule lapho imoto yakhe bezama ukuyidona kodwa kwagcina kungafikanga lapho. Kwaba ne-production ayenzayo lapho wasuke ekhuluma khona ngothando nento wasithizeni nje. Laphana esho kusenhlizweni nento wazi esho kusenhlizweni. Ibihle kakhulu leya project yabo. It's unfortunately ukuthi yena kwamele iphele. Kodwa-ke asikho-ke lapho-ke. Nangumfana udumile kulamalanga. Ufaka magistrate lo mfana. Angazi wenzani uphoxe inqwela. Ubani? Usamukelo Shezi. Kube no-Kiss Before. Leli gama lelo Kiss Before. Uqatshulwa before noma kodwa sazi igama lezinsizwa. Kube uMini Yakhuba. Ngiyajabula uMini Yakhuba. Ngakhuluma ngaye before kube ne-15 years of the Blue Nations. Laphana ezobe seCalvin City i-celebration.
ukuthi kanjani bafowethu le ntokazi iyazazi iboya kakhuzani yelapha eMgungundlovu ePietermaritzburg. Niyazi-ke masishaye iboya kakhuba very very gifted. Thina nje kwethu ukuthi si-appreciate ke ithalente lomuntu. Bese kuba bani isilenda sodumo, bese kuba u-MC Maphathi Fika. Kuphi enkandla eMandaba. I-theme traditional. Kuzobe kumnandi kuhle kudeleleke. Yibo abantu bazobe khona la, sibabongeleke abakwazi ukuthi betholakale ke bezifike bezoperforma. Asazi-ke bafowethu, ongekho amehlo-ke akuphathelwani. Oyobe yile oyofika abone kwenzakalani nanokuthi kube kumnandi kanjani. Ividiyo yethu sizoyibamba la, sesoqhamuka nenye kumakhono okuvelayo. Kodwa kwamanje sithi amabombo nge-15 abheke le eMandaba. Lapho kuzobe kumnandi khona izobe ziwushaya ukhuzane udwende lapho kuzobe kumnandi khona. La uzobunuzwa ngosemthethweni bakithi. Lashoni la inkomfasiwe asazi wena ngabe ulindile. Nisale kahle.